Sibusiso Vivian usilima sendoda nanga ucebo blessing uthi ngithi my king nanga uayanda nanga usiphakamiso nanga umkhulu luyanda nanga ungichaza ngokukhuluma into eyenza isensi kusho uzukuzele nanga uElen Ozelian uthi ngithi king ngicela ungibize nami sengishilo usizwe labhuquza mvelase nanga uthatha omelifu iphinde yabuya nanga uNozipho Precious Khuzwayo nanga umgqilazi boy nanga usilima sendoda nanga ubonga njabulo nanga kwazi kamnandi kubamemeza uma yebizwa amagama ngabe lakho likhona yini no nanga uSensent naya inkosi usobhuza uthi mkhulu ngicela ungivulele izibusiso nanga uDoli lapha yakucele uyabuya futhi uthi king wena udlale ngabantu ngithi weDoli ngithe fokofa uzwa yini nanga uKing uSiyethemba ngwekazi uthi ngithi King Bhaka ngilindele nanga uThembeka Shozi sicelo Zulu buhle usicelo Zulu umbekezeli gwala abanye ngise ngibaphinda ngoba nabo bayaphinda mawuphinda nami ngiyaphinda nanga uThemba Thembelane uthi ngithi my king ngicela kukhanye konke okwami kuzokwenzeka nje siyamazi uNkulunkulu esamba naye namandla okuqaqa namakuthiwa kuvaliwe nanga uGuduza lapha yana uEstate nanga uthulebone Bizet Mhlongo uthi ayisaluthi nanga umkhulu luyanda cebane nanga uNhlanzi Tembe Manzini ngicela ukumenyezwa nami bo sengishilo nje wemanzini nanga uSihle Dlamini uthi uyababa upelepele of course I am you know me nanga usicelo Zulu nanga ukukulethu awu nanga ubheki Cyril Nxumalo awu Doli cele nanga inkinga eyashawa uKheli Khumalo weDoli ngizokublock ngoba uyajwayela manje wawukhona yini ngishawa uKheli Khumalo noma wezwa wawukhona yabo sewestring okwesi4 ngiyakublock nanga uAyanda Ntshangase uthi cela inhlanhla king nanga umzali Ntshayana uthi ngithi my king nanga usawubona uthi usawubona weBhaka ex kaKheli Khumalo usho unqo womuntu man ezimele unayo le proof ukuthi ex ngampela noma wezwa ngamaphepha ngihlala ngiza abantu bekhuluma ngiyalisaba iphepha nanga uWalter kugasimelane bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile my king thank you very much my boy nanga owethu Sibanda uthi ngithi king nanga uZuma Mtungwa Ndlovu nanga ulindelani maphumulo nanga uThatho Molife uthi ngiking uzanini eMaritzburg awu ngila eDurban I'm 70 kilometers away from PMB. You can easily drive down to Durban so that you can come to my palace and have a chat with me. Nanga uVictor Mavuyo Zwane uthi ngithi show zalo ola my brother. Nanga odumo xake ngithi oh my king. Nanga uErga Moyo uthi ngithi up lapho my king nanga usiyabonga Mntimana uthi ngithi the king of kings nanga uphilisiwe Princess Khuzwayo uthi ngicela ungikhulekise kuvele izinto zami kuzokwenzeka nanga usiyabonga Mntimane uthi ngithi Bhaka nanga usibonelo mabuya khulu uthi ngithi Jesu waseDurban wena ungangiqhathi nendodana yomuntu ungibize ngayo kodwa ngoba usho kamnanda usho kabi kulungile ngizovuma ufani nalokhu okuthi uDoli kulokuyisa la kulokungena kuphuma kuloko ukuthi ngashawa uKheli Khumalo ukuthi ngiwadlala ngomuntu ngoba mangathiwa ngene more ditches nanga futhi uDoli sebuya uDoli cela uthi mina Bhaka ngikwazi ulapha isilonda silento oyenzayo uthini hayi lento oyenzayo uthi uyahlola uthi ungazi kushuthi wangcina kudala ngisalapha isilonda kuphela uDoli uyabona besaxoxa indaba zoKheli Khumalo ethi ngashawa uKheli athi futhi kade ngihlolela umuntu lokho uyangingabaza shuthi wangcine workshop ngo2014 ngoba phela izinto zoKheli Khumalo izinto ezenzeka ngo2014 ayikodwa iDoli uyawuqeda umdlandla umuntu yazi wangishaya ngehla mawusuthi cha isilonda vele ngaqala ngaso kulapha ngoba isilonda into ebucayi akekho umuntu mengithi mina mangenza ngezinto ebonakalayo so ukulapha kwami isilonda sasenza babona amandla ukuthi babona abantu ukuthi nginamandla awushosho lokho vele ngeke usilapha isilonda somuntu
ungazi ukuthi yini ledle umuntu before ulapha isilonda kufuna uqala uhlole ubone ukuthi umonakalo kulomuntu udalwe yini hayi ukuthi mangilapha isilonda ngiphephetha isilonda ngisuke ngilwa nento eyicause edale isilonda mase nginqoba lento edla umuntu ukuze abe nesilonda ngenkathi ngiqeda amandla lento engisuke sengiyibonile ukuthi yini ngoba ngiyihlola ngiqeda amandla ayisekho into edla isilonda uma ngabe singasekho into edla isilonda sesizophola ke isilonda lapho ngoba kuyenzeka umuntu abe nezinduna uthola ukuthi izinduna zakho hayi ukuthi azipholi ziyaphola izinduna ithi phola enye kube qhamuka enye okusho ukuthi ngaphakathi kuwena kunesidleke sezinduna uma ngifika mina ngizodila angidili nenduna esingaphandle ngidila nesidleke ngaphakathi funa ngiqale ngibheke ukuthi isidleke sezinduna sidalwa yini isidleke sesilonda sidalwa yini isidleke senkinga obhekene nazo sidalwa yini mina ngidestroya isidleke uze ube nezitha nje umuntu uze ube nekweleti uze ungabi namali yini into eyicause ngoba ukulapha icause kuyasiza ngoba kwenza ukuthi ungalokhu umuntu athi bengiphethwe yikhanda uthi ngililaphile athi sekuwumlenze manje athi sekuyiqolo uma ulaphe into eyicause usuke usulaphe yonke into kumuntu ngoba into esuke iyicause iyaganga imudle ekhanda umuntu imudle enyaweni imudle eqolo mawulashwa yimi ngidila naliyonto uma ngabe sivula umnotho noma ngikuhlolela la hayi ukuthi mangihlola la mina angithandi ukuhlola la ngoba ukuhlola kwami mina kuhlukile ukuhlola kwami mangihlola mina umuntu ngimtshela indaba zakhe ngitshela wena indaba zakho qala mase ngizotshela ukuthi i-cause yenkinga obhekene nazo yini uyabo so mina angihlola la ngoba nakho ngithi ngifuna ukukhombisa wena cha mangihlola manje uyabona uduli lo engase kuthiwa ngimhlolela uduli lo ngamtshela indaba zakhe njengoba ethi ngasha kokheli kumalo ethi abutheni futhi ethi awishilo yakhe ethi ungazi ngilapha ilonda hayi lento yokuhlola ngidlala ngabantu esho lento ukuthi ngadlala ngothulane ngithi ngiyamhlolela yabo akazi but la ekhona uthulane uyangihlonipha even today ngoba ngamtshela indaba ezazingaphansi kwenyawo mase kuqhamuka umuntu ofana nodoli yabo ofana nodoli icele yabo so nje ngiyazi kuthiwa abantu bakacele bayisa kodwa bandla please uma ngabe ezuluke yisa la uzohlangana nembi lazithutha because mina angiyitholerate lento umuntu ozovele angene ku social media yami adelele mina nami ngilo ngithi hayi ngizokublock noma ngivele ngikukhwele phezulu kwakho ngikutshela indaba zakho yabo indaba uma ngabe yena efuna ukungitesta ukuthi ngiyahlola yini akatshele mina ngitshele yena kuqala indaba zakhe ezingaphansi konyawo zakhe uyabo and angikwazi ukuvela ngitshela umuntu indaba zakhe la ngoba abantu babukwa yihlobo and mangikutshela ngizokubiza ngegama mase ngitshela indaba zakhe uma ngabe efuna ukungitesta manje akanginike inamba yakhe ngizovesana ngilukhuzi ngimhlolele mina uyabo ngizovela ngimhlolele mina yena hayi kodwa leke ngithi ngengasha wakokhile ngenza ukuthi because wayekade engekho ngaso sikhathi nangiya unkuze ebuvu umhlongo uthi mina kwathiwa ngadliswa ngisemncane ngisesemncane nginedliso lingenza ngibe nebhadi kumanje 3 years ngingasebenzi ngicela usizo nawe futhi mangathiwa angikuhlolele wenkunze ebuvu ngingakuhlolela nawe bangathanga ukuhlolele nje nawe ngakuhlolela yabo umehluko uma ngizokuhlolela ngafuna ngithola lento ifoni ngikufonele kahle kodwa nakhona mangizohlola la ngikutshela indaba zakhe ezingaphansi konyawo uqala uyabo so nje kungcono ukungifonela sithi nanga udole ebuya futhi uthi hayi kabi Bhaka kodwa mina ngithi lento yokuhlola phuma kuyona fuck off nansi nje yabo awungibize nami King Bhaka kusho umncube uma ngabe yabo manje uyisa lo muntu straight nangiya uqhude lase banje my king ungavumi usile lodoli nangiya unkanyiso madlala uthi keep up good work nangiya uthule kunabantu abavele baqedana amandla nje uthatha uthi ugijima nazo vele uzokweyiswa
yeka lesibungu awumncube ngiyaphakamisa yeka lesibungu sebonile umncebe ukuthi sibungu nangi udole ifake nangi ifake nami siya angiphela ifoni yami lenenye ukuthi ayikho la kulezi ubheka ukuthi kuziphi imoto angazi noma ikulezi noma ikwi range noma angazi ufuna ukuqeda lo ilaphi le foni yami enye ayikho lapha anginyanyisa lento yazi and ngeke sikwazi ukusebenza kanje ukuthi uzothi mawuthi ukhuluma into bekhona abantu abaqhamuka eceleni and from today nje umuntu uzokwenza isithanda kwakhe ngizovele ngilokhoze ukuthi ngithathe lena ngithathe le number 07645093442 okay oh nangi umunye futhi naye othi ucela angithola ithuba ngimthinte ubani kunze bomvu mhlongo kungcono kunze bova kuyisanga ngizomthinta nje off record ngeke ngize ngilonge expose la kunze bovu 36 081 9 number yami but okay kunze bova kuyisanga 07645 ake ngiqale ngithola kubantu cha mina ke ayikho into engiyenza ngaqalanga ngaconsulta noma ngabuza kukhona lo mkhuba uthi mawukhuluma kuvele abantu bakhulume noma yini uthi umelaphi kube khona abantu abazokhuluma yini uthi umculi mawukhuluma abantu bavile beyisa abanye yabo so mina ngifuna ukuthola ngoba angifuni futhi ukusebenza kanje angifuni ukuqamba amanga because mangizala ngisuke kunento engizoyisho yabo kodwa le eyenziwa udoli angazi ngizocela ukuzwa ngane bengabe nithi angimcheck udoli inkinga zakhe angimhlolele ngizozwa ngani manje angimiyeke futhi ngizomiyeka yabo ngicela bathi mtshele king noma bathi ngoba ayikho into engakwazi ukuyibona yabo kodwa angikwazi ukuthi ngizothi bengabe ngila kodwa into engicela ukuyisho ukuthi uma ngabe nithi angimcheck ngizoveza lokhu uyena akwenzile empilweni nangiya uDerek Manqele uthi awuyeke udoli inkinga uyakufuna mangabe nithi angimtshela indaba zakhe ngizomtshela manje phela mina angifuni ukuthi kube nomuntu la nangiya uPhumlani Makhanda uthi mtshele please nangiya uNontando Gasa uthi akabhekwe udoli usho uthi angimtshele mina ngifuna ukuzwa kwamanje inkinga weyisa public la and labantu abavile beyise bayehlisana isithunzi awucabanga nje ngithi ngiwuking azothi umuntu ngashawa ukheli ikhumalo wakwangibona ngishawa ukheli ikhumalo yabo ngiwuking lapho ukuthi uzothi nginhlanhla ngoba ngangisawubhaka amandla obukhinga ayengakafiki ngalawo maromas uzowavusa namhlanje leyo nto ngiwuking uzothi mina ungazi ngilaphi ilonda angiyeke indaba yokuhlola bathi nangiya ulinda uthi mtshele king no ngisafuna ukubona bathi angimtshele nangiya usipho sekho uthi ngithi azikhali
uyabo safuna ukubona abathi azikhali ukuthi bangaki nangiya uphumlani uthi ngithi hayi akatshelwe ngizomfonela yabo uthi ngithi akatshelwe nangiya uthi phezulu kwakhe king kuyafana ngoba ngizothi ngithi phezulu kwakhe iqhamuka omunye nomunye futhi nakhona kube into efanayo nomunye kube into efanayo uyabo mtshele my king abantu abaphatha ngimtshela ngizomtshela angisabi lutho mina ngayisho kudala leyo nto ukuthi angisabi mfonele nangu noSingcobo uthi mfonele my king hayi mabetha ngimfonele ngizomfonela ngifuna uqamba ma ngoba inamba ikhona lo omunye naye ngizomfonela naye manje ngimfonele la kodwa kade lelanga ke yena ngingamfonela eceleni uyabo ngoba ucele kahle yabo nangiya bathi mutshele ngoba uzohamba ephapha la nangi uSimanga Qwabe uthi akatshelwe okwakhe nangiya uthi mtshele king Derek uthi wayekuphi ushawa ukheli yazi bafethu lapho mina manje ngisiza abantu abaserious uzothi ngake ngashawa endi ayingeke yabo letho le angimgcwalisele umntwana cha ngizofona la ngibheka inamba ngiyafona hello yebo sawubona yebo sawubona ninjani siyaphila udoli lo yebo udoli oh no sisla number 1 mfethu yabo ngithi ngicacise lento uma ngabe ngingena kwi live khona abantu mfethu abaphilayo ngeenkulumo zami uyabo khona abantu abaphilayo khona futhi abantu ezibasizayo khona abantu abagcina beconsulta nami eceleni bafone ngikwazi baconsultela bakhiphe leyo fee abayikhokhayo ngokukonsult so wena mangabe ngithi ngizokhuluma into ebalekile ulokuthi ngashawa wokheli ngicela ukubuza wawukhona ngishawa wokheli ngingekhoda nje into yaziwayo le alright into yaziwayo sayibona nasemaphepheni futhi okay sis njengoba uthi engathi ngihlolela uthulani utheni uthe bengidlala ngothulani noma uthe angikwazi ukuhlola ngilaphi ilonda thina sikwazi ulapha ilonda vele workshop asikwazi ukuhlola angazi ngihlola yacha okay ima ungaprove ngani ukuthi ngiyakwazi ukuhlola yini ufuna ngiyenze ufuna ngihlolele bani la noma ufuna ngenze njani ukuze uprove ungahlolela mina alright ngoba omunye umuntu ngeke ngize ngikhole ngoba akekho angikho naye bahlolela mina alright I know kulungile ake unginike imizuzwana nje bamba kanjani alright Tolu khona yebo ngisekhona okay ngicela ukuchaza kanjena ke sisi uyezwa wena umuntu oke washada uyabo nakuba ngingeke ngikwazi ukubona ukuthi ubani umuntu owawushade naye angikwazi ukubona igama lomuntu owashade naye
kodwa ngiyabona ukuthi uke washada. Uthe bengabe ushadile waba nenkinga nendoda yakho, ngoba indoda yakho ibiyumuntu owenza amathenda. Uthe bengabe uba nenkinga nendoda yakho, wabe sewuthatha isinqumo sokuthi uthi ufuna ukuyakha, wahamba waya enyangeni yakamhlaba iyalingana. Ngicela ukubuza kuwena ke Doli ngiselapho ukuthi wena umuntu oke washada yini noma awukazi ushade? Ngishadile. Wawushadile. Alright ke. Sengithi mina ke emshadweni wakho bezinkulu kakhulu inkinga. Into eyinkinga emshadweni wakho. Umyeni wakho ubenza amathenda. Wabe eseyathwala. Kodwa ethwalela ukuthi abe nemali. Ngenkathi ethwele wathwala ngokuthi imali yakhe uzoyispenda namantombazane, imimoya amantombazane. Ngenkathi wena umbona eba nentombi, wena wamlwisa ngoba wena ubona ukuthi uyakuchithela ngoba nakho unentombi umyeni wakho. Wabe sewenzani wena? Ngoba ulwa nalento yakhe yokuthi uyaqoqa nakakuchazela ukuthi hayi ngoba ethanda ukuba nentombi, kodwa indlela yezinto, indlela asebenza ngayo ukuthi mayise isebenzile imali wawathola amathenda, kumele as much as ezoyisebenzisa enye kodwa kumele ayispende namantombazane, asebenza njengemimoya. Wena wayithola leyonto ukuthi uyaqonywa, leyo ukuthi uthwele awuyitholanga. Wena wawusuya uyakamhlaba iyalingana. Kamhlaba iyalingana waya kwinyanga yakhona engendala kakhulu eyayidumile ngalesikhathi uya khona. Uthema ufika khona lenyanga yafike yakuthanda, yakugcaba, yakushela. Ngifuna ukucheck ukuthi ikhona yini inyanga umhlaba iyalingana owaya kuyona ngoba unenkinga nendoda yakho. Ikhona, ngahamba inyanga eziningi ngoba izinto zayivesha engihlupha lo engangishade naye engihlupha abantombazane. Okay, ngithi mina kwamhlaba iyalingana asingakhulumi ngalezi eziningi ngoba evelayo njengamanje eyakamhlaba uyalingana ngoba khona inkulumo engiza naye emva kalokho. Yabo vele uhambe eziningi kodwa mina ngizokhuluma ngomonakalo la ukuthi wenzeke khona umonakalo wenzekile ngoba uhambe inyanga kamhlaba iyalingana. Hayi manje sekunesikhashana ngoba mangithi ngiyabheka impela iphelile iminyaka ewu4 yenzekile lento. Umbuzo wami uthi ikhona yini inyanga oke wayihamba yakamhlaba iyalingana na? Yebo. Okay, ngithi kuwena ke lenyanga owayihamba yakudlisa umuthi, yakugcaba, yabisi yakushela. Umbuzo wami uthi yakusiza kanjani? Yakushela yini noma ayikushelanga? Khumbula la asipruvelani point. Uyabo mina ngizama ukusiza wena ngoba khona inkinga engiyibonayo engiya kuyona. So uma ngabe ngiwrong ngitshela ukuthi ngirong, bengabe ngiright futhi ungitshele ukuthi ngiright. Uyabo asipruvelani point la. Mina ngikhuluma nawe ngoba uwena othi angikhulume nawe. Inkulumo bengizoyithula ngisayithulanga, sengikhuluma nawe. Ngithi mina inyanga yakamhlaba iyalingana Doli iyakushela yini? Yasho ukuthi iyangithanda. Okay, lalela ke. Yasho kuyakuthanda, nansi ke impendulo. Nawe wayiqoma nalala. Okusho ukuthi nenze njani? Nalala nayo, nalenza ucansi kodwa nalenza kanye ucansi nayo. Alright ke. Ithe isisuka lenyanga ngoba senenza ucansi. Yakunika umuthi. Uyangizwa ngithini? Yakunika umuthi ngoba wawusukhalile ngeenkinga zendoda. Yakunika umuthi eyathi lo muthi uzokwenza ukuthi indoda ingabe saqonywa. Lo muthi ovuvuzela ekudleni kwendoda. Yakunika lo muthi wahamba ugcabile, wageza khona, walala nayo. Yabe sikunikeza umuthi ukuthi ofika ugeze ngawo ekhaya bese uvuvuzela ekudleni khona indoda yakho izohlukana namantombazane.
ngifuna ukuthola ukuthi ukhona yini umuthi okwathi uzokusiza enkingeni zakho nendoda yakho owanikwa wona. Ukhona omunye kwathiwa ngigeze ngawo ngaphandle ngagezi ngawo kubavu noma ngaphakathi etoilet. Alright. Sengithi mina kuwena ke ngenkathi lowo muthi kwakuthiwe uvuvuzele ekudleni ukhona kwakuthiwe uthele ekudleni noma kwakugeza kuphela. Doli. Yebo. Ngithi ukhona kwakuthiwe ufake ekudleni noma kwakugeza kuphela. Ogeza. Cha, ngithi mina kuwena la mina ngisesigodlweni sami sangaphandle la. Ngithi mina uyebo wawuthole wokugeza. Ngithi wagcatshwa. Ngithi ayigcinanga ngokuthi iyakuthanda waphinde walala nayo. Makhona ngokushoyo kuronke ngicela ungiphikise. Walala nayo. Sengithi kuwena ibe isikunika umuthi wokugeza ngiyavuma. Ukuthi ngaphakathi noma ingaphandle kumina kuvetha ukugeza nokuvuvuzela mawumenzela into edliwayo. Ngithi ukhona yini okuvuvuzela mawumenza into edliwayo ngoba kwathiwa uzongena ngaphakathi endodeni mawusuqosha amantombazane. Ikhona into enjalo ngikhuluma nawe. Yebo ikhona. Alright. Khona lo ukuvuvuzela ekudleni kwakhe ngawuthola. Okokulala ke ngalala naye kanye hayi futhi ngoba sasithandana kodwa nje kwavele kwenzeka. Ikama kuphaka isibongo wanza bathi ngihlambile bathi ngibone mangizenzile bathi wathinta uphaka udakwe yini umfana omncane ubhuqa bhuqa imiza bafokazana ngotho lodwa lamentshise bathi ithuluza ngambe ngilifica etsimini bathi uxaba uxakile kuzoshuba kusengezeka noma yini madoda bathi nguma favuke njengento engabana ngunogwajo obhadwa ikhulule bathi nguma faka amakhanda khanda inyoke namakhanda amabili elesithathe lenkosazana lalela ke wedoni. Lalela sisi. Uyabona ngoba uyakwazi ukukhuluma iqiniso. Yonto izokwenza ukuthi ngizobona ukuthi einkingeni engizokuthetha ubhekele nazo ngizokusiza kanjani. Kodwa uzokhokha mangusiza umehluko kuzoba imali encane. Uyabo? Enza njena ke ngithi mina kuwena lo muthi owanikwa wona kwathiwa owokuqosha amantombazane. Kwakungewona owokuqosha amantombazane. Kwakuwumuthi wokuyibulala indoda yakho wayibulawe ingoba mayisifile inyanga yayicabanga ukuthi isizokuthola njalo ngoba sewuyizwisile. Wathi mawuvuvuzela yagula indoda yakho mayigula futhi wena uyisebhedlela uzenza I'm sorry kodwa umndeni wendoda from lapho bakuthuka. Nanamanje umndeni wendoda ukufuni ngoba uyakunuka uthi wabulala indoda wena uyaphika uthi awuyibulalanga yini uphike wena ingoba vele umuthi owufaka ekudleni wawungatshelwanga wena ukuthi okubulala ingakho uthi awuyibulalanga kodwa idalwa zendoda ziyabona ukuthi ukushona kwendoda kunesandla sakho. Umehluko wena awuyibulalanga ngenhloso wayibulala ngoba uthi uyayensebenza ngoba inemali ngoba le mali enayo iyidla namantombazane kanti awazi ukuthi ingqinamba yayo ukuthi imali enayo ayidle namantombazane. Kuyimanje wena awubhekani nomndeni wendoda ngabe nginamanga yini? Abangifuni ngiyangithole even kuyimanje sekuyisikhathi kona ngagcina ukubabona kodwa nje ama-calls ayangena bengithuke. Lalela ke lama calls angena bekuthuka sewuze wane stress wena ke awusathuki abasemndenini wakho sewuthuka wonke umuntu ngoba ngisho abangani bakho phila nabo uyabajikela uyabathuka emsebenzini la usebenza khona nakhona abakufuni imla ngizokhuluma life uvela ngizokhuluma nabantu abaserious uvela uyathuka le stress osithola kubo kwendoda negazi lendoda liyakhuluma ngomthetho kumele ngabe wena usuyahlanya. Wena into eyagaxelisa wagaxeliswa ukufuna ukulawula indoda ngento ongayi-understand wasuhlulwa impene wavele wena wenzani yakuhlula impene wathi uthi uyofuna usizo wafike wavula amathanga yakunyisa inyanga. Ngithi ngizama ukwakhumendo wami nami ngoba ngithi ngiyakubhidliza kodwa ngangizama nami njengomuntu esifazane bangibona umuzwa wami usuyaphela.
sengithi mina ke Doli ke istress osithole ngenxa yomndeni wendoda ikuthuka mihla namalanga ngokuthi wena wabulala and ngicela ukukutshela namhlanje wayibulala indoda yakho ngiyakutshela mina lokho nje bana ngicela inhliziyo ibe msulwa ekuthiwa uyange enyangeni awulalanga nenyanga awufakanga umuthi ekudleni ngabe isaphila indoda kodwa ngabe isaqonywa ngoba into ebisebenza ngayo kwakukuthi yona yenza imali ilale namantombazane yenza imali ilale namantombazane kodwa wena uthe mawusuthatha isinqumo sokuthi ufuna ukulawula kanti awu understand ukuthi uyenzeni utshelwa yimina ke namhlanje naki kodwa ke nami ke ngize ngiphathe unembeza kakhulu ngoba nayo kube yangitshela ukuthi khona into ayenza ngabe ngcono manje mina nganga-understand ngibona umuntu eshintshana namantombazane kudliwa imali mina ngihleli ngedwa endlini yena uyahamba udlela imali nentombi nami ngase ngithi ake ngisukume ngeke ukuhlala phansi hayi kulungile ngiyabonga sisi bye bye igama ngubhaka isibongo ngazama bathi ngihlambile bathi ngibone bathi ngizenzile bathi wathi ubhaka udakwe yini umfana omncane ubhuqa imizi yabafokazana ngothi olilodwa lamentshise ithuluza ngambi nalo ngifeca ensimini ufakazi abantu abala eseke bangifonela inqwaba usuku nosuku ngihlolela abantu aba more than 50 usuku nosuku abanye bayazi abanye nanamanje kumele ngabe sengibuyelile kubona kwi-queue angakabuyeli kubona kodwa ngosuku ngihlolela 50 and uma ngabe khona umuntu ola oke wangithinta wathi ngimuhlolele ngase ngikhulume naye deep eko Eastern Cape oko Cape Town ekobani wangagculiseka sengikhulume naye hayi akavele ngoba baningi abantu abangibuka la bese bethi King ngicela ungihlolele King ngicela ukuconsulta nawe King bese khokha leyo fee umuntu ye consultation sengithi mina uma kukhona umuntu la oke wathi angimhlolele wangagculiseka ngoba mina angihloli into ukuthi kwaduka ijini kwadukani uthakathwa abantu basekhaya wazalwa wembethe umndeni wakho ukujikele hamba olungisa izinto omsamo mawusunomuzi wakho sewunomuzi wakho sewuphumile kini wakho umuzi wakho ushawa inkinga zasemzini wakho uhlatshwa amabhodlela asegcekeni kwakho ngeke uthi usemzini wakho uhlatshwa ibhodlela uthi uhlatshwe ibhodlela lasekhaya ubungayile nje ekhaya uhlatshwa ibhodlela lala ukhona uma ngabe ungasuka manje uthenga umuzi eCape Town eCape Town uzohlatshwa amabhodlela aseCape Town uzoshawa izitha ezovuka eCape Town izitha zaseDurban ngeke zikwazi ukuthola kalula ngoba eCape Town kwaze kube nezitha zaseCape Town ezokuhlaba uhlabwa inkinga zala ukhona ngiyazi abantu abaningi ukuthi ngamanje lento eyenzakalayo abayijwayele kodwa ngithi mina kulaba esebeconsultile nami inqwaba ngabasho nangamagama uma ngase banginike imvumo ngoba umuntu mangizoconsulta ubhalwa phansi ukuze aziwe umehluko angikwazi ukuvele ngiconsultela ngoba mangiconsulta ngikutshela uburongi bakho mase ngikutshela ukuthi wena urongwe kanjani kodwa ukuthi wena ube 100% imsulwa ayikho leyonto ayikho leyonto umehluko ngoba sewuze kumina ifuna ngikusiza uright wrong unjalo akekho nje umuntu ola kwayimanje othi King nami ngicela ungihlolele 100% imsulwa ngiyakutshela wena kongizwayo akekho umsulwa so angikwazi mina ukuthi ngizothi hayi kunabantu abakuzondayo engathi wena ubazondanga bakuzonda nje nawe uyabazonda uma ngabe ngihlola ngizoqala ngibheke ukuthi yini wena uzondwa abantu iqala lapho kuqala yini mase ngiyathola ukuthi khona lo moya okungenile noma onawo ifuna ngubheke ukuthi udalwe yini lo moya okungenile umsebenzi wami ke lo yonke mase ngubonile sengiyawubheka ukuthi uqhathelani nabantu why wena wonke umuntu uxabana naye ukuvalelani lo moya emsebenzini isiphi lesidalwa esilwa kangaka ngoba siyazi ukuthi khona idalwa
ezashona zithanda ukulwa zinomona zinenhliziyo ezinhle nani mina mase ngidila nawe ke funa ngibheke ukuthi kulezi idalwa zakho isiphi lesi esinomona kangaka njengoba sinomona singalungiswa kanjani ngisebenza kanjalo mina njengoba sesikuvala emsebenzini sikuvala emathendeni ngoba uyabona nje uDolilo before azashona umkhwenyana wakhe kwaqale kwavaleka amathenda uyagula phela manje kwavaleka amathenda uyabo mayevaleka abantu ayekade eqhumene nabo ngaphakathi emsebenzini angithi mawenza amathenda kuba khona umuntu osuke uqhumene naye ukukhiphelayo ekusetshenzwa ngaye lowo muntu wavele wakhishwa uthe bekhishwa lowo muntu ukhishwa ngoba vele inkinga ilapha endlini uDoli uyalwa enkathela uDoli uphazamisa indlela lo muntu asebenza ngayo le ndoda yakhe yavele yakhishwa emsebenzini kwakhishwa lo muntu oyinika amathenda uthe bephuma lo muntu ayisenayo umuntu elinke kuyena yabe siyagula igula nje nemali ayisekho kahle nemali ayisekho kahle mina ke mangabe ngitshela iqiniso angikutshela iqiniso lokuthi hayi ngoba ngitshela into osukuyazi futhi mangabe uzophika ngikutshela uzogwetshwa ukuphika iqiniso ngikutshele lona inamba yami ithi 0798130260 kekho umuntu ongayazi mangabe nje ungifonela into yokuqala Bhaka imalini iconsultation and ukuhlola ngikutshela imali engaka bese ukhokha leyo mali uqale wenza ivideo call ungibone before ufaka imali ungayifaki imali ungazange ngibone ivideo call uyabo mawusuthi nje ngifuna ukukhokha Bhaka iconsultation fee cha ilungelo lakho Bhaka ngicela ukubona kuqala ukuthi wena ngempela yini ngicela ukubona ukuthi wena ngempela yini ungibone ukuthi mina bese uthi hayi ke sengiyayifaka iconsultation fee nami ngithi hayi ngiyitholile sesiyaqala ke ngene ucingweni sengeke ucingweni mina nginegodlo ezuthuke la nginesigodlo sangaphandle isangaphandle lesinasi bese ngiba nesigodlo sangaphakathi ngeke ngifike ke lisangaphakathi ngizokukhombisa kodwa indlela eyakhona ngibe nesigodlo sangaphakathi lapha ke nje ngikuvezeleke lokho namhla sangaphakathi ke sikukhombisa kusona sigodlo yabo jikiseleke la khona uzobona nanke lo yamgodi ongena lapha phambili lo yamgodi omncane isigodlo sami sangaphakathi lesi lama ngabe ngifuna ukudonsa into ejule kakhulu donsa lapha ke angiphelelwa abantu sebajwayela ukudlalwa thiwa hayi wena ubanga zidalwa umuntu ekwenza isilima ubanga isidalwa zidalwa hayi wena awuphumeleli nje ngoba wazala wembethe angiyikhulumi lomsangano ozala wembethe mina wonke umuntu bengabe zalwa usuke embethe umbetheni umuntu umbethe italent azophila ngalo emhlabeni akekho umuntu ozalwa engenayo inhlanhla aphathiswe yona uma kuthiwa umbethe hayi ukuthi umbathe ingubo usuke umbathiswa amandla ozophila ngawo emhlabeni usildu njalo umbathiswa amandla lento emhlwehle ehlala ikhonjwa la abantu bethi khona umhlwehle umbathayo umhlwehle loya womuntu wesifazane wonke nawo bese kushiyana ukuthi umuntu nomuntu unone kanjani ngaphakathi kodwa umbatha kusekusha amandla wonke umuntu uzale embethe amandla bese kuzothi lemhlabeni ngenxa yeenkinga zabazali kwesinye isikhathi amandla akho agcina engakusebenzeli amandla akho kodwa unawo abanye bazoba nenhlanhla bakwazi ukuya ezikoleni baze bafunde bafundisise bese kubuya vela ubuhlakana vela amandla abanye baye ezikoleni bafunde umuntu bese kuba nabantu abazofuna ukumphazamisa ukumvala ke njengoba kwavaleka indoda kaDoli ukumvala okwethu ukuvula la kuvalwa khona kodwa amandla umuntu uzalwa nawo wonke umuntu athi umuntu hayi inkinga mina kuthiwa nginabantu abadala manje nginitshele mfethu ungathi mawufuna ukweyisa bese uthi abantu abadala akekho umuntu ongenayo abantu abadala emhlabeni izwa ngami wonke umuntu unabantu abadala ungathi mawufuna ukweyisa ungatshelwa lokuthiwa hayi umyekeni unabantu abadala wonke umuntu unabantu abadala mawuthi unabantu abadala wedwa ngitshela ukuthi ubani ongenayo abantu abadala uthi nangu sibambana kanabo mina nginabo wonke umuntu unabo abantu abadala umehluko abantu abadala benu baziveza ke izindlela ezingafani and basebenza ngendlela engafani abantu abadala uyabo wonke umuntu unabantu abadala
So ngizama ukulungisa angifuni nje uthi uyohlola athi umuntu yini hayi ngiyakubona unabantu abadala engathi khona umuntu ongenabo abantu abadala wonke umuntu unabantu abadala angihlola umsangano mina uhlola inhlobo umsangano akuhlola inhlobo nje umsangano so bekithi nje angiyicacise kahle leyo nto makukuthi ke ngixole bandla ngendlela yokuthi angibange ngisayithula inkulumo yami bengizoyithula kodwa kahle bengifuna ukukhuluma ngenkulumo nje ejulile ebengifuna ukukhuluma ngayo ngagcina sengiphazamiseka ngagcina kodwa ngomgqibelo ngo6 ngizobuya sengicela manje ukwenza nje sengicela ukukhuluma kabili esontweni ngikhulume ngolosithathu ngikhulume ngomgqibelo ngo6 ulosithathu ngo6 wonke umuntu azi ulosithathu ngo6 nje sobe sithi fuck off wena nomona mhlawumbe kade wawuthi uhlolela abantu uzothi hayi wadukelwa yibhandi umsangano yeke leyo nto hayi ubanga zidalwa akashadanga ubaba wakho noma wakho ziyakubanga izidalwa umbuzo wami uthi baxabene yini abakomalume nabakini abaphilayo uma ngabe bengaxabene abaphilayo idalwa zikubangi lapha idalwa zikubanga ngoba usukubangwa abaphilayo uma ngabe ubangwa abaphilayo ke ziyakubanga idalwa mabe ngakubanga abaphilayo azikubangi nedalwa kushadiwe ora kushadiwe ayikho leyo nto bangazidala khona ingane ekhuliswa umama wayo yodwa ibe successful izibe udokotela yes khona ingane ekhuliswa ubaba yodwa ayithatha ubaba kumawayo ikhula ingane ifunda ibe udokotela uyabo mangabe nje ingakho mangabe ninengane ninabazali zamani ungaxabani yabo bengabe ingane ekumawayo baba fona ufonela ingane anixabene noma wayo ukuthi uthando lena lusebenzanga akuthi ngixabene fona kahle ucheck uboy uphinde uyifake imali futhi ngoba uboy phela ekugcineni uyadla futhi ungaloku uyikala ukuthi uboy hayi shosho indleko zakhe lezi nalezi ebaba lalela contactiwa ispirit sika boy spirit ingane awuyikali ngokuthi yodwa umuntu nomuntu unama spirit umuntu eyedwa unama spirits ahamba nawo ebusuku amanye agibele kuyena avuka gangi emafrijini thothulela uboy kodwa kuyaphela ukudla kanti khona ama spirits ahamba noboy amosha into ongayazi lekhaya ngoba kuyaliwa ungayikali imali ukuthi khipha leyo mali onamandla ayo ingane iphilisa lifestyle oyiphilayo. That is all I can say. Inamba yami is 07981302 0798130260. Before nje ufaka imali consultation fee and ukuhlola uqale request i-video call ubothi mina from lapho ke hayike and mawuzohlolwa yimi ngicela bandla ube ready ukuthi hayi siyawadudula khona nje oke wafika uzothi kumina ngiyazi uyangibuka la King Bhaka ngicela ungihlolele kanti umuntu uzodlala ngami uzothi unenkinga kanti inkinga isendlini yakhe ngo indoda yakhe ivele yathatha izintombi ezu3 yayihlalisa ndawonye emzini endlini eyodwa zu3 including naye lo olotsholiwe izintombi lezi zinengane kusho ukuthi bonke labantu bawu3 bathandana nomuntu oyedwa bahleli under one roof mawucabanga idalwa nemithi abayisebenzisayo yenzanani ngoba oqala uzophuma enyangeni yakhe owesibili enyangeni owesithathu bonke basebenza ba under one roof leyo nto yenzani izoshaya izingane ezilendlini ishaya bona omama laba ishaya kade ngihlolela omunye ngamtshela lezo zikabhoqo nje kade la ungiyazi ukuthi uyangizwa nje wakila ngimtshele wazi wakhala ngathi nje akufanele ulokudlala abantu bethi abantu inkinga zakini lezi ubaba wakho engacacanga urabisha ayisebenzi lonto into ekushayayo wena indoda inenza ikebelekeshe izonibhanga nonke under one roof ayinishadile inibhanga no uma bengane ngenhlanhla kuwena kuthiwe kodwa laba abanye nje uma bengane bazalisile yabaqoqa bafaka la nihleli ndawonye ningadlisana ngisho poison tshelile mina leyona. Inamba yami is 0798130260
07 ubekezele bandla bengabe ufona ungakabuyeli kuwena or ingabanjwa ubekezele nokuthi ngoba maningi ama calls buye libanjwe i-receptionist mawufonile bandla kwi-receptionist mayisathi uking Bhaka usabhizi izokubhala phansi yabo izokubhala phansi ichazela ama details wonke ikubhale phansi ibuye sibuyele kuwena ungaloku ukuthi nawe hayi ngicela ukukhuluma naye uyazi nje ukuthi mase sikhuluma before ufake leyo mali e-consultation uzoqale wenza i-video call ubone ukuthi uyena yabo. So bandla ningagqilazi ilokhuzana ingane yami lapha edeskini hawu manje bavele bathi bafuna wena king yebo bafuna mina kodwa wena nje hlela kungcono uhlele wena kunokuthi wabangitholanga abangisabhizi ngoba mina ngiba socingweni usuku lonke ngicina abanye bagcine bengangitholanga kanti akufanele umuntu angangitholi ufuna umuntu azi ngiyatholakala bese baku-queue. Thank you very much bye bye yini bafethu ngiyabonga.